namanje saphila. Haleluya. Ngizothula umfundisi apostoli S. Ushabalala waseBethel Worship Center kwi-branch yakwaMashu. Simshaya izandla. We are speaking about prayer, the power of prayer, amandla omthandazo, amandla omthandazo. Namhlanje I'm going to speak about prayer. Sibuka kule ncwadi kaLuka chapter number 18 verse number 1 to verse number 8. La kufundela khona kanje. Wabalandisa umfanekiso wokuthi
wayesithi Nkosi izwani okushiwo umahluleli ongalungile, uNkulunkulu ayikubizelwe yini abakhethileyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelelele na? Ngithi kini uza kubazwela masinyane, nokho xa ifika indodana yomuntu imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? Ninamanye ababesilamu ukuba ngalo phakathi yaqala ebusuku moya wengcwele philisa abantwana bakho ngalo emakhaya egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu namanye abavuselele kulezi zimo zethu shukishengala. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi balibe lenze uNkulunkulu wethu ongcwele ushintsho phezu kwempilo zabo, ngoba lona linamandla lokuphila aliwi bese kubela kuwe ndawenza umsebenzi. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We worship you, we love you. Amen. Layisifunda khona bazalwane lithi iBhayibheli uJesu uhlezi nabafundi bakhe wenza umzekelo wokuthi uma umuntu ethandaza, lithi iBhayibheli lana wabalandisa umfanekiso wokuthi babelwe. Ngamanye amazwi, this is a command yokuthi sibebe ukuthandaza noma isimo siyavuma noma isimo asivumi, kodwa sibebe ukuthandaza. Lithi iBhayibheli wabalandisa umfanekiso wokuthi babelwe. Ngamanye amazwi, umfanekisweni wabo une-command ekhona yokuthi noma isimo sekusona singavumi kodwa kumele ukuthandaza, ngoba into masukubona ngayo kuleso simo ayikhenye ngaphandle kokuthandaza. When you keep on praying unto the Lord, uNkulunkulu uyezwa ebese yaphendula umthandazo. Ngike ngathi last week akaphendula ukungalisa, ekuphendula ukuthandaza, uphendula inhliziyo ikhulumela kuye uJehova. Ngoba uhlubene ukuthandaza nokubalisa enkosini. Kusukela kanjani shabalala ebusuku ukuthandaza nokubalisa? Ukubalisa ukufuna amabhode uwaficele nalutho ebese uthi hawu Nkosi, noma wafa ehlupheka nakhu nami ngizoba nabantu ababengihlupheka. Awungabathandazi lapho usabalisa uthi hawu Nkosi, nakhu wafika ngasa e-university, nakhu bephilise ufikile impilani siphelile.
Sim.
eyenze ukuthi lo wesifazane agcine etholile into ayifunayo. Ingenxa yokuthi wena ukehlupha lenkosi. Ebusuku akuwenzele into namhlanje. Akubuhlungu uNkulunkulu ngenkinga yakho. Ubona